Nginenkinga ukuthi-ke nginesifo samathambo ngasithola ngisasemncane. Manje lesi sifo samathambo saholela ukuthi-ke ngize ngilimale la ehiphini. Manje-ke ngake ngahamba odokotela basePitori, angilitholanga usizo ngoba kune-waiting list eningi. So umama uke wangimikisa eNewcastle wathola ama-quotation. Udokotela wathi-ke ngayenza ngo-160,000. Manje inkinga ukuthi nomama akasebenzi. South Africa siyabingelela. Nivele ngenza ukuthi kuphi nakuphi khona nibele umduduzi ngomkhwanazi sivela kwinhlangano ethuleleni organization. Namhlanje ke sinosisi uMbali osuka ngapha eSteng abezileke bazosibona namhlanje ngesimo kabheke naso sisi napho socela usizo ngakho ukuthi alekeleleke ecele esizweni sonke South Africa. Engakusho nje ukuthi eSouth Africa abantu bayagula la ngaphandle, abantu bayagula. Abantu esibabonile umuntu ngezifo ezahlukahlukene ezivelayo. Ngiyafisa mhlambe nangelanga umuntu akathola ithuba akayokhuleka mhlambe endlula mithi yamakhosi ayobika ukuthi Silo naba abantu bakho begula mhlambe yipi mhlambe isilo izabe ezingenziwa mhlambe ukulekeleleka laba bantu abangakwazi ukuthi basizakale. Recently nje just ukuthi besenza isicelo sikaNtando. If uNtando aqhamukanga ingilosi Dokotela Nkosi ngabe uNtando namanje usenjengoba enjalo, but ngomusa kaDr Nkosi ukwazi uNtando ukuthi asizakale ethola usizo kwi-private hospital esehlulekile ngala uthathola usizo kuhulumeni. So emva kaNtando inqwabe eqhamukile egulayo namanje ubona ukuthi usizo luyaqhozwa litholakala ngapha kuhulumeni. Abanye sebeze baluza ngisho impilo zabo. So ngiyafisa ukuthi mhlawumbe bangalithola lithuba akayokhuleka mhlawumbe esilweni ukuthi Silo nabantu bakho bayagula. Ukuphi mhlawumbe okungenziwa mhlawumbe ukuze bakwazi ukuthi kulekeleleke mhlawumbe kuhlangabezana nohulumeni uma ngabe kuwukuthi sibhekana nezimo ezikanje. Usisi kuzoyichazela ukuthi uze ngani. Sawubona sisi. Yebo njani? Siyaphila njani ma? Ngiyaphila. Usisi bani igama? Innocent Shawakandlovu. Elithi uMbali liqhamuka kuphi? Amagama wethu Innocent Shawakandlovu. Okay, uneminyaka emingaki? Ngina 21. Uhlala kephi? Ngihlala eSteng. Kephi neSteng? eThethe. Okay, sisami. Kade lokhu usifonele la uthi bese usibona. Yes, ukwenze njani ma? Nginenkinga ukuthi-ke nginesifo samathambo ngasithola ngisasemncane. Manje lesi sifo samathambo saholela ukuthi-ke ngize ngilimale la ehiphini. Manje-ke ngake ngahamba odokotela basePitori, angilitholanga usizo ngoba kune-waiting list eningi. So umama uke wangimikisa eNewcastle wathola ama-quotation. Udokotela wathi-ke ngayenza ngo-160,000. Manje inkinga ukuthi nomama akasebenzi. Bathi sifo sinesiphetho samathambo yini igama laso? I-rheumatoid arthritis. Bathi sibangwa yini? Ungathi ufuzo, kuba ufuzo ngoba nomama unazo. Uma wakho usaphila simphethe? Usaphila. Walithola lapho usizo yena? Hayi yena naye nje asamphethe ngoba naye yambamba amadolo ney'nyawo. Okay, manje wena bathi ufuna kwenza i-operation ke la? La i-hip replacement. Noma ngingazi ngiyakhumbula ejele khona umfethu wagcina la mfethu futhi eshonile esasinaye. Ngaqala nje ngezwe ngayo lento angiyikhohlwa lento angichazela yona. Uyabona thina sazi o-white kuphela kuyena angazi wayekhomba khona la. Kodwa manje indlela akhomba ngayo mayeyichazele ukuze understand wayechaza yabona mangabe ucaba ithambo lenyama yenkomo khona lento emhlophe leba la phezulu ethambeni. Cartilage. Yini igama la? Cartilage. Angazi impela le kuphethe kodwa yena kwakuphela wayide kuphele leyo nto so ugcina sekushayisana amathambo yabo. Thina nje basuke nje masicaba ithambo le nto uzuyikumuze la uyidla ngithi yabo. Nake wayethi kuphele yona afuna ayokwenza operation. Yawahamba wenza operation kodwa akahlanga kakhulu ejele wagcina eshona. Angazi noma mhlawumbe isifo esifana naleso noma mhlawumbe esinye isifo lesikuphethe wona. Isifo samathambo kodwa vele nayo i-cartilage ngoba kuthiwa kwamele kukhishwe bese kufaka insimbi. Manje la kuhulumeni ibhedlela kahulumeni osambile koPretoria kuthiwa ku-waiting list. Shuthi nibaningi siniphethe lesifo. Sibaningi abadinga la ukwenza lama-operation.
basho unamba bani? ngagcina ngingu-1800 Awu. and something asakhumbuli kahle. Uzuyiswe ePitoli la eKZN uhlala la eStenga la eKZN asikho nesibhedlela sikwazi ukwenza loo nto. Bengihamba ngaleya ngoba bengihlala eMpumalanga nomama. Anikaze uzame njengoba usungala. Cha ngasengizami ke ukuthi-ke ngifunde North West. Kodwa-ke ake singalahleli izandla sibheke nathi sinazo iy'bhedlela la KwaZulu-Natal abayibekayo ukuthi is one of the best hospital. Kuba khona nje o-Chief Albert Lithuli bathi nama-specialist ngokwehlukana kwazo yabo uma besho abahulumeni bencoma kuzoba isilapha kuthiwa i-Dr. Priska Sem esisanokuvula esinze iy'bhedlela ey'nkulu lezi engathi ziyathembakala ukuthi ziyakwazi ukuthi mhlawumbe but angisho ukuthi lokhu kubhekene nakho wena bayakwazi kodwa-ke njengoba usungala mhlawumbe sizame because i-waiting list ibingale ePretoria asazi mhlawumbe ngala ukuthi kungama kanjani khona. Yebo ngoba nakubona phela abantu singeke sithini usizo nje olucela ukuthi udinga usuku lama-donation ukuze ukhokhelwe lama-160,000 manje udingakala cash 160 noma mhlawumbe kuyakhokheka ngama-installment ithini le y'bhedlela za-private bathiwani? Ngathi bayakhokha cash, ngathi uyifaka cash ngoba wasendela ama-quotation. UDr. Bala? uDr. Makhanya yini vele? Ngathi uDr. Makhanya. Senyukhasela? South Africa niyezwa ukuthi usizo lwezempilo libizwa kanjani? And izifo ziphatha thina-ke abantu esihluphekayo kakhulu esingenayo le mali le ngoba kulaba abantu abanama-medical aid ku-rare ukuthi uthole nje bebaningi bephethwe lezi zifo ezisiphathayo because bona usizo abalutholayo lwezempilo lule phezulu but-ke thina-ke sihlupheka layo imali engake ezoqhamukaphi yabo kunzima kulukhuni umuntu sengaze agula aze ashona. Kodwa-ke ngicabanga ukuthi nakho lokhu mhlawumbe it's just an eye-opener kuhulumeni ukuthi kuyabalulekile ngempela ukuthi a-investe kakhulu kulama-specialist ukuze kuzokwazi ukuthi lo mthamo ongaka wabantu abagulayo if kuwukuthi kunodokotela abanele ey'bhedlela kuzokwazi ukuthi kuphusheke rather than ukuthi abantu bangene kule waiting list ende kangaka ongazi uma kuthiwa 1,000 sho mhlawumbe lo muntu uyobona mhlawumbe ngo-2040 uyobe esaphila yini mhlawumbe uyobe seyisalukwazi nesetondolozela. Sisi wami okulungile ma singeke sibe bade kakhulu mhlawumbe ngoba uzoyicela nje usizo wona. Ngicela ukukhuluma nabantu ba-South Africa uzichazele ukuthi ucelani bakulele ngani nabangafisa-ke mhlawumbe ukuthi bakuthole bakwazi ukuthi bakhulume nawe if you are willing ukuthi ushiye inamba yakho kuzoba kuwena. Ngicela ukukhuluma nabo nabo. Yebo bengisacela ukuthi ningisize ukuthi-ke nangihlanganise le mali ukuthi ngikwazi ukuthi ngenze le operation. Abangifunayo bangangithola ngenombolo yami ngingayisho. Khuluma nabo ma. Inombolo yami 078 549 4073. Ongifuna ukungifonela ngangifonela lapho-ke ofuna ukunginikeza mhlawumbe usizo. Iphinde namba ma. 078 549 4073. Yes. Inamba yami leyo. Noma ningangithinta umama enambeni yakhe ethi usingayishiye kamama without i-consent yakhe. Because abanye abantu kunabantu aba-wrong abathatha iy'namba zabantu yabo wrongly. Kuwena liswabe ngikubuza just to give us your consent ukuthi asiyishiye inamba. So singashiyi inamba kamama engatshelwanga yena because sefollow abantu noma sengena abantu aba-wrong enambeni yakhe kuzoba sengazuthi yabo ithini. Ngicela simvikele nesalukwazi yabo. Iya WhatsApp enza inamba yakho ya WhatsApp uyakhona ukuyifonela noma u-WhatsApp uyi-WhatsApp. Okay. Okay, kwamanye ama-social network platforms unama-handle khona? Ngawakhi. Okay. South Africa iseshilo-ke undodakazi inamba siyacela-ke kulabo abangakwazi ukuthi balekelele mhlawumbe nansi inamba seyivezile siyacela bamthinte. Kukhona mhlawumbe okunye ufisa ukusho sisi? Cha ngiyabonga. Okay. Okay, mina nje ngifisa ukwazi uma ungachazela umuntu mhlawumbe ngezimpawu zalesi sifo sinjani mhlawumbe noma masaqala ukusizwa uzwa kanjani kwenzakala emzimbeni? Ukuba buhlungu nje kwamathambo ngoba ngingakuphatha noma yikuphi namadolo inyawo nasezandleni kuyenzeka lapho uzobuhlungu bamathambo.
ijambo leli linkenkethe noma kuhlaba kule. Inkenketho kwezinye iy'khathi mhlampe uthola ukuthi mhlampe isandla sakho sizogoba, abaningi baba naleyo nkinga ukuthi Sigobe. izandla. Yebo. Abanye baba naleyo nkinga ukuthi yena ziyagoba konke nje, kodwa amalungu nje omzimba emathambeni ayaqaqamba. amalungu. Ngiyazi nje mina ngake sathi siduba ukudla laphana emzini wey'nsizwa. Kofika khona ukuthi hey sekunzima manje. Wawuza gegetha amalungu omzimba ongathi khona umuntu okuhlumpula amalungu omzimba. Kuba buhlungu vele. Uma uthatha i-medication yamaphilisi mhlawumbe ama-painkillers kuyakwazi ukuthi kube Kuyadambisa for leso sikhathi. kuphinde futhi kubuye. Lezi iy'nhlungu zenzeka one-way mhlawumbe zebusuku noma mhlawumbe nasemini ziyavela. Nanoma yinini, kodwa abaningi bavamise ukuthi uma kumakhaza kuba buhlungu kakhulu, kodwa kuyahluka kubantu. Okay, uma uhamba uba njani, uyaqhuka noma mhlawumbe uyakwazi uma umuntu Mina njengami ngiyaqhuka. South Africa kuhle ukuthi usheshe sihambe siyobheka khona, siyazi ukuthi iminyango yodokotela asihamba hambi yabo, kodwa-ke asazi kube siyibheke ngane zakwethu njengoba nje ngithi angimbuzi sisachaze mhlawumbe iy'mpawu. Mhlawumbe lezi mpawu ayisho usisi mhlawumbe kungenzeka nawe mhlawumbe ukuthi uyaqala ukuzizwa. Asazi yena mhlawumbe siyakwazi nokubambeka uma sisaqala ukuthi ungasheshe usukume mhlawumbe ukuze ukwazi ukuthi usheshe uthole usizo. No, dadewethu, ngivusela inhlanhla ma. Ngiyabonga. Ngivusela inhlanhla. South Africa nangumntwana uyacela, siyacela simlekelele. Kodwa-ke naye le ngishiso sami ukuthi njengoba usungapha msenokudembesela, sukumani nakhona ngalana nikwazi ukuthi nibheke ibhedlela kahulumeni. Mhlawumbe ngomusa nikaNkulunkulu mhlawumbe ngenzeka qhu. Kanti kuvulekile i-list ungene ngaphambili mhlawumbe sheshe bakuphuthume bakwenze. Okay, no, siyabonga ukubona sisi. Ngiyabonga. Osesithenga, ube right. South Africa siyabonga. Umntwana senimzwile ukuthi ukhala ngani. Siyasimnike-ke ithuba ngoba yethi i-platform siyivule lokho ukuthi abantu beze uma bedinga usizo bazocela usizo ezweni ukuthi sizosibalekelele kulokho asekubebhekene nakho. Noma ubanike siyakwazi nokuthi uma ufika ube kusizi lakho sikwazi ukuthi sikuvulele i-platform ngoba sithi sisho umuntu ngabantu, izandla ziyagezana. Siyabonga. Nisale kahle emakhaya.